Nina besilo siyabingelela. Igama lami nguSibusiswa nguMashiya Ngwasithole le entabeni zaseMkhanyakude kwaHlabisa ngaphansi kwenkosi uMdletshe. Ngisesigodini saseMbanzikazi kwaQubukani ngokomhlathi. Bafowethu lokhu lidlungeze njalo udaba lensizwa yaseXhopo ogama layo uGugu wakwaDlamini edonsa ejele kusukela ngo-2009 ngecala lokudlwengula ingane kadadewabo engalenzanga. Kanti udaba lwalensizwa luthinte iy'nhliziyo zabantu abaningi eSouth Africa yonke jikelele, njengoba seluze lwangenelela abantu bomthetho lapho esingabala khona iMpungose Attorneys, okuyiyona eyimisele ngokuthi imsize ngokuthi athole ubulungiswa ngenxa yokuthi uboshelwe into angayenzanga. Kanti-ke nasey'nkundleni zokuxhumana ku-TikTok ziye zasukuma iy'nsizwa ngokubambisana ngokufuna ukuvula isikhwama sokuthi sidonethele uGugu Dlamini ngenhloso yokumsiza ukuthi uma ngabe ephuma ejele akwazi ukuthola usizo ngenxa yokuthi impilo yakhe vele usehanjelwe isikhathi eside edonsa ejele edonsela icala angalenzanga. Kunevidiyo evela ku-TikTok yomama okungaqondakali noma ihlobo noma umakhelwane ngendlela achaza ngayo, okubuka sengathi udaba ulwazi njengoba lunjalo, njengoba echaza ukuthi uGugu uboshelwe into angayazi. Wayekade elukhulumile udaba kudadewabo akambophisa okuwunina wengane kuthiwa yadlwengulwa ukuthi kungani bengakhuluma iqiniso namaphoyisa ukuthi uGugu icala kalenzanga. Kanti-ke mbukeli wami, ngaphandle kokuthi mhlambe-ke ngikumoshela isikhathi, ividiyo engicela ukuyidedela uyizwele wena umama echaza kabanzi ngodaba lukaGugu Dlamini. Kanti-ke sizocela-ke ngani kwethu ukuthi nisikhulise ngokuthi uchofe nje u-subscribe, uthene on ibhele ukuze uYouTube ezokwazi ukuthi notify ukuthi sekukhona into esesiyiphostile. Ukhomente ubeke umbono wakho, sizowuthatha siwubuke njengokuthi uyasikhulisa ngalo lolu daba lolu. Ungakhohlwa nokuyishayela ividiyo yakho ukuze bekwazi ukuyibona nabanye abantu. Nayo ividiyo iyalandela. Danke, siyabonga. Sanibonani nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo velayo enkundleni zokuxhumana owaboshwa eboshelwa ukuthi ureyphile ingane kadadewabo engazange ayireyiphe. UNtuzu unecala phambi kwaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane yayisho ebantwini ithi akaze angithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi, Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hambani nomsayinela, kungani ungayi ukosayina? Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomje yibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathule. Ngathi mina wena ngoba unina wengane kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto, uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu, ngoba uGugu angiyikholwa ngiqala lento ukuthi umntwana udlwengulile ngoba ube yingane ephila njengey'ngane zonke engingakaze ngiyibone kuthiwa inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa leli engikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWisile. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengingathandazwa, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibiyikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke iy'mpahla zami, ngisho imibhede ithengile kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemikhuba yakhe. Le ngane uma ingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo ngoba kubo ngeke isayiphila leya mpilo ekade ilaphaya, ngoba angayibulala, mhlawumbe angayidlisa uphoyizeni ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthathe uNtuzu imvalele, usaphila usemusha, kufisa ukuthi adonse naye abuze ubuhlungu abuzisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga, ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala, kodwa kuwuyena oyithatha oyivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade ey'fuyisa enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu
uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza. Inkosikazi ishadile wathatha indoda yenkosikazi ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonta amanyala ayikho into ayisontayo, usonta ePostoli nje ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda akondlelwe iy'ngane, kondlelwe yena adle imali yakhe. Uyise uyahlupheka akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayise asiwashe ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Uwurabishi nje wentombazane ongeke uze uyazi ukuthi uzoyibala uthini empilweni. Ngiyaxolisa ukusho lelo gama, intukuthelo engaphakathi ngoba inhliziyo yami yayilokhu ibalisa iminyaka ngale ngane ngoba ngiyayazi ukuthi kwakuyingane ephilayo, ingane engeke uyizwe ithi nxa, eyazi ukukhuleka kuphela. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengilo ngibalisa ngithi uNkulunkulu uzamkhumbula uGugu ngelinye ilanga ngokukhuleka kwakho mfana wami, uphumile namhlanje uzophuma. Kodwa angifisi ukuthi ngabe uGugu ayohlala, ngifisa ukuthi uNkulunkulu uma ngabe khona abamxhasayo athole indawo kwenye indawo lezokwazi ukuhlala khona, abe nokuthula empilweni yakhe, akwazi uyobheka uyise. Uyise ukwazi ukubhanda indlu ngezandla, azimisele indlu ngoba efuna indawo yokukhosela ahlale ekhona umntwana wakhe ambukela angenzi lutho, athathe ukuthi yena uzodla imali. Mebona impesheni wayedla imali kayise engenandaba noyise, uyise ehlupheka engenalutho, uyise ekhona eyintombazane. Ngiyabonga Ntuzu, uNkulunkulu uyaphendula ekugcineni. Uyabona incwadi kaMshumayeli wesithathu ithi konke kunesikhathi. Sesifikile isikhathi namhlanje sokuthi uGugu akhululwe, kodwa wena kufanele uyongena phakathi ejele ubuze ubuhlungu omzwise ebona iminyaka engaka engakaze enze lutho kuwena ngenxa yenhliziyo embi onayo, ongayazi ukuthi wawunenhliziyo embi nje kwakwenze njani. Ngifisa ukuthi umthetho udlale indawo yayo, uGugu athole indawo lezi ahlala khona, athole ukuphumula ngoba uGugu umuntu oyikholo, angeke ayiphile leya mpilo eseyiphilwa lapha. Ngisho ubaba wakhe ngiyabonga mezophuma esaphila ambone umntanakhe, yize naye ubaba wakhe umbone ukuthi uphatheke kabi, kodwa ayikho into azayenza ngoba uyikhehla mdala, ugugile. Kodwa uNtuzu ukhona, unesibindi sokuthatha ingane yakho abayibophe ayivalele ejele ngento ayazi kahle ukuthi unembezo yamudla. Namhlanje uNkulunkulu uphendulile-ke ukuthi kuze kulunge izinto, akuvele iqiniso ngoGugu. Ngiyabonga kubo bonke abakhulumile nabayisukumele lento ukuthi ingane izikhulunywe, isukuma umhlaba wonke ukuze ingane ithole ukukhululeka ngoba sasingazi ukuthi sizoyikhipha kanjani, sizoyisiza kanjani. Ngiyabonga. Bengicela ukuthi uba kuyangami uNonto angathi angathathwa ayobekwa kwenye indawo.